Umlandeli omkhulu kaMaskandi uXolisani Mbete uthi abaculi bamaskandi kumele beyeke ukufaka ibhesi kumaskandi ngoba ibhesi ibulala izingoma nomaskandi nje uqobo lwawo. Uthe esaqhubeka nenkulumo yakhe noma umbono wakhe wabesenza isibonelo ngey'ngane zoma. Uthi iy'ngoma zey'ngane zoma zazimnandi kodwa into eyayimosha kakhulu ile bhesi ababeyifaka yayibulala iy'ngoma. UMbete ubesetshela abaculi bamaskandi ukuthi uma umusic wakhe befuna ukuthi ube mnandi noma befuna ukushaya into engaphuphi into entsha abaye ukufaka amabhesi ey'ngomeni ayawona umculo. Kube sekushiyana imibono ngale nkulumo kaMbete. Abanye bathi u-right vele amabhesi ayawona umculo kamaskandi. Abanye bathi unomona ngoba naku enezwe elincane engakazi abhese liselokhu azalwa. Yabo kodwa ibhesi wonile umculi uqede inyanga abona ngey'ngane zoma ibhesi eyibulale eyiqeda ngenyanga eyificule kahle ingane uMaphongolo ithi hayi bo bhuti angibhekanga ufuna ukungenza bese ibhesi hayi bo mntwana angazi kufanele ngithini hayi bo bhuti angibhekanga ufuna ukungenzani yazi mabhebeza nawe ibhesi ayingafawe engomeni ibhesi yawona umculo ubulele hey ikubulele ingane zoma ibhesi hayi.